KungoLwesibili mhla ka9 kuZibandlela sithi masisukume sakhe iTheku sizokhuluma nokhansela uCyril Xaba oyimeya kaMasipala weTheku. Ngiyazi ke mlalelo Khoze FM njalo ngoLwesibili suke sithi masisukume sakhe iTheku. Lolu hlelo ulwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku. Nonkosi asikubingelele emsakazweni. Sisimbroza nawe baba uSipho Mbatha ngempela siyalakha iTheku. Ngibonge nje kuba nethuba nabalaleli bakho. Siphinde futhi sijabule kakhulu ukuthi nangesonto elidlula ubukade unathi uxoxa nathi indaba ezimnandi ezithinta iTheku. Namhlanje sikwamukela nje ohlelweni sibonile ukuthi khona ezinye izinto okukhulume ngazo ngesonto eledlule. Sesiyabona inkumbi zabantu zigcwele emabhishi kumanje kulempela sonto sibuya kuyona kuyabraywa kuyabhukudwa kwenziwa lokho nalokho. Ingabe mhlambe iTheku likulindele ukwamukela ivakashe engaphezulu kwalokho mhlambe sesiqalile ukubona kulempela sonto? Well mfethu njengoba wazi ukuthi inyanga kaDisemba idume ngokuthi abantu abasuka eSouth Africa yonkana kanye namazwe angomakhelwane bathutheleka lapha eThekwini uzongcebeleka nemndeni yabo. Angisho uzomkhumbula noma Lindi kaNtuli ngesikhathi sakhe ebiza iTheku. Kusenjalo ke namanje. Ngalonyaka sihlukile emva ukuthula izinhlelo zethu zangaleskhathi sejabula ukuthi sebeqalile ukutheleka abantu. Safisa uqinisekisa izivakashi zethu ukuthi zizothola idolobha lethu liphephile lihlanzekile futhi bazohamba nesithombe bangawophinde basikhohle. Asithi nje amabhishethi wonke avuliwe okhombisa ngosabala imizamo yethu yokuyikhandla ama-swimming pool wonke wethu agudle ulwandle ayasebenza. So lesikhathi ke sibalekile ke emndenini ngoba isuku izophumula ngakho ke nathi sobanikeza ukuthi baphumule kahle lapha edolobheni. Akuthi ke labo ke abazophambana nomthetho ngoba hlale zikhona izikhuni phambana labo ke sebobheka na ke nenyoka iphunga umhluzi. Siyabonga. Njoba ke kade sibheka nje umhlaba wonke bekukhulunywa kakhulukazi ngeWorld AIDS Day ngomhla ka1 December. Siyezwa futhi ukuthi namhlanje usotho ngathi lokuqwashisa ngenkinga enkulu yokukhulelwa kakhulukazi kweingane ezisencane kanjalo futhi nesifo sengculaza. Awuthi ukusichazela kabanzi ngalezi inhlelo nokuthi kungani mhlambe nikhethe othongathi? Ya mfethu yazi inkinga esibhekene nayo i-teenage pregnancy. La sibalela abantwana aba between iminyaka u10 kuze kube u19. Lenkinga yokukhulelwa kwabantwana nosha nentsha isiphethe ngabe lapha edolobheni ngoba mawuzobheka nje ibali kusela ngoApril 2024 kubo April 2025 zo 6600 ingane ezike zakhulelwa. And uyazi ke ukuthi isimo esingaleso samsana nokubhebhetheka kwegciwane leli lesandula ngculaza. And sithi abantu abasithibe bakuthi ingane azizithibe and kanjalo futhi ngithi njengamadoda sinendima nje enkulu ekumele sidlale ukuze sinqobe lempi esibhekene nayo. So lolu suku solikupha ngaphansi kwesiqubulo esithi renewed efforts and sustainable commitment to end AIDS. Okhombisa ukuzibophezela eqinisekiseni imizamo nokuzinikela ukuqeda iHIV neAIDS and sinosa amalungu omphakathi ukuthi aphuma ngobuningi babo beze lapha kulolu hlelo. Enye indawo lezi ebesibona ukuthi ngekwe-teenage pregnancy ihamba phambili ngakho ke sithe sambe soyilontsha le-program khona. Siyabonga kakhulu. Nonkosi asigoqe ngokuthi usikhumbuze nangohlelo lokwesulwa kwezikweletu oluqala ngenyanga olulokhu liqale ngenyanga edlule ukuthi mhlambe kweluhamba kanjani nokuthi konje usikhumbuze nokuthi konje kuzoze kuphele nini. Mfethu Mbroza abantu bakithi bayathanda last minute. Uzothola ukuthi ngeinsuku zokugcina ama-queues abamade abanye mase beyakhala ke bethi abalitholanga ithuba and ngoba abasebenzi sibahlinzekele kuyimanje manje ke base bacabanga ukuthi bazolindela ukuthi sokhuphula istaff ngenxa yokuthi sebethutheleka ngelanga lokugcina kanti lolu hlelo besul-spread over 3 months kusukela ngoNovember uDisemba uJanuary uneza abantu isikhathi esenele sokuthi bavakashele iminyango yethu. And uyazi ke sashilo ukuthi umuntu esikweletu noma ngabe singakanani esamanje sagesi sama rates
kuzoba umhla ka-31 kuJanuary 2025. Leso sikweletu leso siyasula uma wena uza no-50% wakho, nathi sisule owethu 50%. Kanjalo ne-interest inzalo sayisula nayo. Kuzothi-ke kusukela ngoFebruary ngoba abantu babuza ukuthi hawu uma usula-ke ledlule kuzoba umhla ka-31 January, manje le kaFebruary, March, April, May, June kwenza kanjani ngayo? Sithi hayi leyo so vumela nje ukuthi uyikhokhe over a period. Nivumela nomasipala ukuthi nizoyikhokha isikhathi esingakanani, and nayo inzalo yayo sayisula leyo. And kodwa-ke esola ngale kaJulayi uyikhokha njengokujwayelekile, and alukho uhlelo olu-special olubhekene nayo. Indlela esihlangabezana nayo abantu bakithi lapha eThekwini, engibafisela-ke uKhisimusi omuhle nezibusiso ezinhle nezilokotho zonyaka omusha omuhle, njengoba bezobe sebengena kunyaka omusha. And sisibonga ngisifisele nani okuhle konke. I'm sure sizophinda sibona ngefuthi. Siyabonga kakhulu nawe ngalapho nomndeni nabo bonke abantu, kodwa ngiyazi umndeni wakho ke umphakathi. Ukuthi uKhisimusi ubumbiso zonke izinto zokuthi ngicela ukubona ulwandle sisimroza nawe ushaya ishot. Hayi noma kanjani ngizobe encane hayi ikasale emanzini ke phuma senje. Hayi wena Siyabonga kakhulu.